More grace upon each and every one. Okona gule group, WhatsApp group 1, WhatsApp group 2, Facebook, kanye na ku YouTube. Yanmingelela, this is your prophet, Pastor Slindo Madwe. Now, I want us namhlanje sikhulume about lento ebizwa ngama prophetic circumstances. Allow me, South Africa ke sikhulume about ama prophetic circumstances. Now, uma besikhuluma about ama prophetic circumstances, kunento efuneka siyiqaphele ile ukuthi uNkulunkulu can speak to us and direct us through the circumstances of our lives. Now, lento izamkusitshela ukuthini ke? Lento isitshela ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukukhuluma nathi and uNkulunkulu angakwazi ukusikhombisa i-direction ngama circumstances ngezimo esidlula kuzo empilweni zethu. Now, this dynamic occurs as God opens and closes doors of our opportunities. Now, when you get to you understand why kuneminyango bengazathi iyavaleka iminyango, kwenye kati futhi unga-understand ukuthi why kube khona iminyango evulekile. Leyo nto ifola ngaphansi kwe-prophetic circumstance, noma prophetic circumstances. Kunezimo uNkulunkulu azokuvumela udlule kuzo. Not ukuthi mhlambe uyarejectwa, not mhlambe ukuthi uyashawa, not mhlambe ukuthi wenze into wrong phambi kwaNkulunkulu. But the reason why ekudlulisa kuleso simo as a prophet is just because there is a prophetic message ngaphezu kwaleso simo odlula kusona. Do you know ukuthi omunye umuntu angadlula kwi-spirit of poverty ebekade nemali all along? Ethi ngesikhathi edlula kwi-spirit of poverty, axa ukuthi kwenze njani azabuye kuNkulunkulu athi we nkulunkulu awungitshele kahle kwenzakalani. uNkulunkulu aphendule ngesikade athi this was a prophetic message ebengidlulisa. Abantwana bami, isizwe sami, uIsrael wami udlula kwi-spirit se-poverty ezweni lami, noma udlula kwi-spirit se-poverty kwi-prophetic anointing. Ngithembe wena my son, or ngithembe wena my daughter, ukuthi you can pray for them and you can deliver them kulesimo ababhekene naso, because wena sowudlule kuqala kulesimo bona bengakudluli kuso. Now, ama prophetic circumstances, bazalwane bami, ayakuvumela udlule ezimene ezithile abazalwana abangakodluli kuzo. That isizathu sokuthi udlule kulawo ma circumstances is just because ngesimo odlula kusona kunabantu abasalandela emva kwakho abazodlula kuso. Kodwa wena ngenxa sowudlule koqala kuso, usunamandla okukhuluma izwi lokuphila phezu kwempilo zabo. Angazi umyangizwa yini? Kuma prophetic circumstances, uNkulunkulu uyakuvumela udlule esimeni sokuphelelwa umsebenzi. Kanti kunabantu azobathumela kuwo abaphelelwa umsebenzi ozokhuluma izwi lokuphila phezu kwempilo zabo. Ngithi mina, kuma prophetic circumstances, uNkulunkulu uyakuvumela ungangena emshadweni osowuthandazele for 17 years, ungena kuma prayer and fasting ufuna ukungena emshadweni but ungangena emshadweni. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi usazoletha ama-single parents, azolethe ama-single ntontontoni kuwena bezodinga ama-advices ukuthi ume kanjani as usister so and so noma as ubrother so and so waze wadlula ku-50 usamele ivangeli elingcwele na. Ama-prophetic circumstances uNkulunkulu udlulisa wena kuqala ngenxa ukuthi kunabantu abasazodlula kuleso simo. Kodwa kumele bathi basebedlula kuleso simo, bathi babekhuluma bathi indlela ibuzwa kwabaphambili, wena ube sowuyilowo ohambe phambili ngokudlula kwe-prophetic circumstance. I will sit together. Do you know ukuthi abantu abaningi bajwayele we-misunderstand indaba ye-prophetic circumstances, yama-prophetic circumstances.
bangayi-understand ngenxa yokuthi uyaye athi umzalwane uma ngabe edlula kuma-prophetic circumstances noma adlula ezimeni ezithile athi uNkulunkulu akekho kuleso simo. Kunesimo odlula kuso wena ungadluli wena kuso, kodwa kube kuuNkulunkulu odlula kuso ngawe. Ngiyazama bafethu, yazi ngiyazama. Ngithi mina kunesimo as umprofeti ozoke adlule kuso, ozokudlule kuso wena as a prophet, kodwa kuzobe kungadluli wena kuso, kuzobe kudlula uNkulunkulu kuleso simo ngawe. Now masikhuluma about ama-prophetic circumstances, izimo wena ozodlula kuzo, kodwa kube kungadluli wena kuzo, kudlula uNkulunkulu ngempilo yakho kulezo zimo. So ngamanye amazwi, i-message isekutheni kumele kudlule wena kulezo zimo, kodwa kube kungadluli wena, kudlula uNkulunkulu endaweni yakho, kodwa kube kudlula wena. Ilento siniza ama-prophetic circumstances. Omunye umuntu angaze athatha intamo ufuna ukuzilengisa, omunye ufuna ukuzibulala, omunye athatha isibhamu, omunye ufuna ukudlula aphume kwi-relationship yasemshadweni. No, kube kumele udlule kulesiya simo, kodwa kube kungadluli wena, kodwa kudlula uNkulunkulu ngawe kuleso simo, ukuze kuqhamuke a prophetic message ngokuthi wena udlule kuleso simo. If I may ask, bangaka abantu abalele emathuneni aba give up bathi impilo yabo ayiphumeleli, kanti bekumele badlule kulesa simo, kungasibona abadlulayo, kodwa kuuNkulunkulu odlulayo ngabo labo bazalwane kulezo zimo ezithile. Masikuba ngama-prophetic circumstances, ebandleni ungathola urejectwa ebandleni, kanti akusiwena orejectwayo ebandleni, uNkulunkulu orejectwayo ebandleni, kodwa ngawe as umuntu prophetic. Leyo nto siyibiza nge-prophetic circumstance. Are we still together? Are we still blessed God? So make sure ukuthi uma udlula kuma-prophetic circumstances ungakhohlwa ukuthi kusuke kungadluli wena, but kusuke kudlula uNkulunkulu ngempilo yakho kuleso simo odlula kusona. Sanibonani la ekhaya. Now, into eyenza ke abazalwane abaningi ba give up noma baphelelwa amandla kuma-prophetic circumstances ile yokuthi bayabatshela ukuthi uNkulunkulu akekho. No, uNkulunkulu ukhona kuleso simo odlula kusona. Ukuthi kuphela ungakhohlwa ukuthi njengoba uNkulunkulu edlule kuleso simo ngempilo yakho, kanjalo noSathane naye ucuthile ukuhlebela amagama wrong. Abantu abaphuma emshadweni bayishiya imshado kanti bekwi-prophetic circumstance basuke bahlatshelwa uSathane bathi phuma, ngeke uyimele into enje, kanti cha, bekade kudlula uNkulunkulu ngawe ukuze kuqhamuke a prophetic message ngaleso simo. Abanye abantu baphelelwa umsebenzi, umuntu avela acabanga uthatha amaphilisi awaphuze. No, bengafuneka uthatha amaphilisi uwaphuze, bekudlula uNkulunkulu ngawe kuleso simo sokuphelelwa umsebenzi. Baningi abantu okungabalanda ngalobufakazi. Ngamanye amazwi ngithini bazalwane? Ngithi nge-prophetic circumstance usuke ulanda a prophetic message through ukudlula esimeni. So ngamanye amazwi ama-prophetic circumstances ilawa akwazi ukugenerate lento ebizwa ngama-testimonies. Ayikwazi ukuba khona i-testimony ingabanga i-test ozodlula kuyo. Udlula kwi-test before uthole a testimony. So ngamanye amazwi i-test odlula kuyona i-prophetic circumstance, then i-testimony iwufakazi bokuthi uNkulunkulu bekade hamba nawe kuleyo prophetic circumstance odlula kuyo. Hawu kodwa ngosami nisafuna iverse Isambulo chapter 3 verse number 8. Isambulo chapter 3 verse number 8. I know your deeds. Ngiyayazi umsebenzi yakho. Behold, bheka-ke, I have put before you an open door. Ngibeke phambi kwakho umnyango ovuliwe, that no one can shut, ongekho ongakwazi ukuvala, because you have a little power. Ngenxa ukuthi unamandla amancane. So ngamanye amazwi bangene namandla amancane kulesa simo, kwangena uNkulunkulu, bona banamandla amancane kanti uNkulunkulu kunento ethile abafuna ukuyilanda. So yazi message, is message ke manje thini? Because you have a little power. Ngamanye amazwi unamandla amancane, and you kept my word. Because kwi prophetic circumstance uba namandla amancane, but you keep the word.
angiphinde futhi ngizama masikhuluma nge-prophetic circumstance sometimes uzoza ngazathi amandla awekho ngenxa ukuthi unamandla amancane but let me tell you this kwi-prophetic circumstances ungakulokothe ulahle izwi but keep the word because kuma-prophetic circumstances it's where siveza uNkulunkulu ubukhulu bakhe because you have little power and you have kept my word and have not denied my name. Ugcine izwi lami wangaliphika igama lami. So ngama prophetic circumstances into uNkulunkulu asuke elindele kuwena as umuntu prophetic ile yokuthi number 1 usuke elindele ukuthi uzogcina izwi lakhe kulawo mandla amancane nawo. And then number 2 into usuke elindele uNkulunkulu kuwena ile ukuthi ngeke uzuliphike igama lakhe. Ayikho into eyingozi njengomprofeti ophika igama likaNkulunkulu. Kunabaprofeti abangawaphika amagama kaNkulunkulu abangaliphika igama likaNkulunkulu ngezenzo. Ngomlomo but izenzo zikhombisa ukuthi uliphikile igama likaNkulunkulu. Yini yenza umprofeti agibele aye kwezinye indawo ufuna amandla kwedarkness it's just because uliphikile igama likaNkulunkulu. Yini yenza umprofeti aqala aziqinise before enkonzweni it's just because uliphikile igama likaNkulunkulu. Yini yenza umprofeti angeneliswe unkosikazi wakhe oyedwa kodwa afune namanye amakhosikazi it's just because uliphikile igama likaNkulunkulu. Yini eyenza umprofeti ethi ngumprofeti osifazane ashintshanisa amadoda njengamasokisi it's just because uliphikile igama likaNkulunkulu. Kodwa ngiyizinto eyodwa esho uNkulunkulu la uthi ube namandla amancane kodwa wagcina izwi lami wangagcina futhi lapho awuliphikanga negama lami. So my final word namhlanje ngizothi umprofeti wami ongilalele njengamanje WhatsApp group number 1 WhatsApp group number 2 Facebook kanye na ku YouTube make sure ukuthi kukhona konke okwenzakalayo kuma prophetic circumstances odlula kuwona gcina igama likaNkulunkulu ungalilahli. Okwesibili ungaliphiki igama likaNkulunkulu gcina izwi lakhe gcina izwi lakhe gcina izwi lakhe ungaliphiki igama likaNkulunkulu. Angiphinde futhi ngizame gcina izwi lakhe ungaliphiki igama likaNkulunkulu. Father God, I praise your name. I give you all the glory ngalaba prophet onginikeze bona egameni lika Jesu Christ. I pray for them, Nkulunkulu wethu. Guide them, protect them in the name of Jesus Christ. Banyusele kwenye glory, banyusele kwenye dimension ekukholweni even akuma prophetic circumstances bangahlehli bangasuke egameni lakho noma ngathiwa amandla bawabone amancane but bangasuke bangahlehli egameni lakho in the name of Jesus Christ. Baligcine njalo izwi lakho in Jesus mighty name, amen. Bless you bazalwane. Ngiyangibona abanye bazama ukungifonela angikwazi ukutholakala emini angikwazi basocingweni emini so I prefer ukuthi mabe kukhona into ethile ofuna ukuyikhuluma nami ngithumelele WhatsApp ngisenza ubuyela kuwena within 24 hours. Thumela nje WhatsApp senza ubuyela kuwena within 24 hours. Abanye bazama ukungifonela ngisebenza kwi call center environment so angikwazi ukuba eduze kwe cellphone ngezikhathi zasemini so it is advisable ukuthi uthumele i-WhatsApp then i-WhatsApp ngiguarantile ukuthi ngiswenza ubuyela kuyona but ama calls angikwazi ukuwabamba kusukela ngo-past 7 ekseni kuze kuyoshawa 5 ntambama so that's why ngiprefer ama WhatsApp. You are blessed egameni lenkosi yethu Jesu Kristu you are blessed. And then again asiphinde futhi sibonge kulabazalwane abafaka ama prophetic seeds abanye bafaka ama prophetic seeds becela umthandazo othile abanye bafaka ama prophetic seeds because be supporta le movement ngoba njengoba sinama platforms angu 3 noma u4 sebenza kuona sidinga idata ukwenza konke lokho so siyabonga kakhulu laba abasupportayo abaloku befakile nje kwi account yakwi prophetic movement siyabonga kakhulu uNkulunkulu asipusisele nina njalo kunenkonzo sisethayo ke ezoba ngoJuly khona inkonzo ezoba ngoJuly ye prophetic wave but thank you so much ngokufaka i-prophetic seed so make sure ukuthi maqeda ufaka i-prophetic seed uyangithumelela i-notification ukuze ngikhulume izwi prophet phezulu kwempilo yakho ngikhulume izwi sibusiso phezulu kwempilo yakho khumbula ngiyakuthiwa connect in order to collect and futhi another thing into ebaluleke kakhulu ile ukuthi ke uma ngabe ucela umthandazo kubalekile ukuthi kube khona into ozomnikeza yona uNkulunkulu imento yami ngifundisa ukuthi umthandazo ongahambi nomnikelo lo umthandazo ubizwa nge-empty prayer
empty prayer. So umthandazo o empty uma ngabe ungahambisani ne-offering. So umthandazo kufanele uhambe ne-sacrifice, umthandazo kumele uhambe ne-offering. So make sure ukuthi ke you honor the word of the Lord. God bless you and shalom.